Angithi uyakhola uyiphethe ifake siyakunika for ishuta siyashuta kuphela uzwa siyashuta sifuna kushuta naye ozohlalela naye niyashuta futhi sishuta neshop imali le iyakho le uba uzoyenza ke mama ngitshela sharp yenza ngiyazi imali no lesi shuta ngayo Sharp. uzokunika ukubhalisa lapha. All right, Pops. What's up? Yeah, let's go. Yeah. Pizza. Action. Yeah, Ron. Ithathe ba. Sure bafu. Na. Na ngithi uclip ozothenga ikhokunyana lapho. uthenga ikhokhu ngenzeni ikhokhu imali fake No, angithi ngiyakubetha khona manje. Phela mina ngimillionaire khona manje. Mina ngiyamumonzela nje. Sina ama millions. Hayi manje mama mulene mina ngenzeni imali fake Okay, uzonikeza abantu. Ngizobuya futhi nginikeze i10 meter. Unga 35. unginike 10 meter Yeah. after lo 10 meter nje unginike imali fake Angithi khona manje ngiyabuya ngibambisa ukuthi Hayibo, ichaphu.